Njalo namhla kusihlwa singena ngo Eddie James athi I need you, I need you, I need you, nothing, no place, no one else will do. I just need you, for you satisfy the longing inside. Angazi ke ukuthi wena leyo longing leyo iyaneliswa yini, noma yaneliswa ubani, noma yaneliswa yiphi indawo, kodwa ngokuka Eddie James, no one, nothing, and nowhere else can satisfy me. Bingelele mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngene udidi ngakankosi nginawe kusuka manje koze kulamulelona ihora lesikhombisa. Ngihambi ngedwa ngenjayelo, ngihamba nomfundisi umhlobo wami uPhakamani wakakhoza. Mfundisi sawubona. Sibingelele mfundisi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa wakhe mkhulu. Kumnandi ukuba semoyeni sizomemezela izwi lakhe, sasabaleli bakhona baredu ukwakheka, ukusizakala, ukudla itafuleni kaNkulunkulu. Umuntu akanakuphila ngesinkwa sodwa kodwa ngawonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Futhi ke namuhla isinkwa besisiningi kakhulu emawandleni. Amaningi namuhla bekakhetha umthandayo, so senza sure ukuthi ke njengoba umzimba usuthi nalabo ke ababuye enkonzweni besuthi ngesisuthu bathi dimpa ditukabollo, izisu zabo igcwele impela, inhlwathi mebeqeda ukudla ufuna ukulala. Sibavuse sithi seyilona lelo hora, sekulona leso sikhathi. Sound Doctrine Hub is in the house. Mina ngiyohlala nawe as your host, nobaba ukhoza, so siba nawe kuze kulamulelona ihora lesikhombisa. Mkhathini sikhonze kahle kakhulu lapha SDF namuhla we'll talk about that. Nkulunkulu usithandile wasibusisa ni nani ngiyafisa ukwazi ukuthi nikhonze njani. Kepha ke ngenjwayelo sibonge kubalaleli bethu abanathi manje, sibonge nakuDaviola sibambe intambo kuyena ehamba ekhaya ayophumula. Daviola is my homeboy, usebenzile impela futhi uhlala enza umsebenzi omuhle. Kuyasho ukuthi umfana wasesoshanguve asilenze iphutha, we do it right the first time or we don't do it at all. Mkhathini nikhonze njani mfethu? Sikhonze kahle ukuba kukhumbuza abalali esihlangana lapha ePinetown eCentral, umgaqo uHarvey Road lapha ku number 10. Sihlangana njalo ngo11 kuya ku1 ngamasonto. Sihlangana kahle khona umfundisi, siyambonga uNkulunkulu kuba mnandi kulezi insuku studisha incwadi baseThessalonica, going through the whole book. Namhlanje bese chapter 3. Siyabuziseka kakhulu, kumnandi, kunamandla uNkulunkulu awabeke ekuhlanganeni kwabazalwane ndawonye. Ayiphile kule mpilo yokukholwa ifunga fellowship nabazalwane. Kukhona ke nale vibe yokuthi heritage abanye begqoke kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hayi impela lapha SDF 190 Wood Road bekukuhle impela. What a beautiful sight mkhathini. Tinake sinazo zonke inhlanga, sinabelungu, sinamandiya, sinamakhaladi, sinabantu abamnyama, sinabantu baseZimbabwe, sinayo yonke uhlobo lomuntu. Bese ke namuhla ke lawo mabandla omabili, i-Crossroads Community of Christ ne-SDF, sithethe isinqumo sokuthi sihlanganyele ndawonye celebrate yona le heritage. Ngiyazi ke into esihlale sisho la umunye umlaleli ngiyamuzwa ukuthi celebrate heritage. Thina sinikeze noma yiphi holiday esihlale sisho mkhathini, ngaba ma holiday awu 300 ngokuhlukahlukana kwethu. What a beautiful day. Mfundisi osikhonze namuhla, usikhonze ngevangeli elingaxutshelwa nalutho mkhathini, ngoKristu oyinkosi yethu munye nje, inye nje inkosi yethu, munye umsindisi wethu. Sihlangene sonke siyinhlanga ezahlukahlukene,
sihlanganise uKristu sonke. So it was a beautiful day, Amen. all in it went quite well. Ngiyafisa ke nami emkhathini ukuthi we should piggyback kulento beyibonakala namohla eSDF nase Crossroads, ukuthi zonke inhlanga, zonke uhlobo lomuntu okhona emhlabeni bahlanganyela ndawonye kuKristu. Kunalento ke emkhathini thina ndle emnyama uma senza izaba noma senza ama excuses okungalamkeli izwi likaNkulunkulu, sithi hayi Jesu lo wabelungu, Jesu ayena umuntu wabantu abamnyama, zikhona inkonzo zabantu abamnyama, sithi sikhonza lo nkulunkulu oseBhayibhelini, kepha simboni lo nkulunkulu oseBhayibhelini anezulu labantu abamnyama, abenezulu labelunga, abenezulu lamaJuda, njengoba sithi lento yobuKristu eyamaJuda. Asiwabona amaJuda ehlala wodwa ezulwini, asiwabona amandiya namakhaladi namashayina, sibona nje uNkulunkulu odale zonke izizwe futhi ojabulela ukusibona in our diversity, simkhonza sihlangene simunye kuKristu. Ngiyafisa ukuthi sikubheke konke lokho mkhathini ukuthi njengoba silandela uKristu, noma sibafundi bakaKristu, noma sonke siyongena silandela, sishumayela futhi silandela umbuso kaNkulunkulu. Lo mbuso kaNkulunkulu umbuso ohlanga oluthile labantu, excuse me, noma umbuso wazo zonke lezi ezinye inhlanga. Sikuthola phi lokho uma kuyizwi likaNkulunkulu leli esilifundayo, silifundisa futhi sikuthola phi ezwini kaNkulunkulu ukuthi sonke sivela kuNkulunkulu munye, sonke sikhonza uNkulunkulu okuyena yena munye, sonke siyoba ndawonye noNkulunkulu ezulwini, sonke siyinhlanga ezahlukahlukene. Emva kokuba noNkulunkulu ezulwini 7 years uyosithumela sonke emhlabeni, sibuse lo mhlaba wakhe, noma uyothumela zonke ezinye izizwe agcina amaJuda, noma uyothumela amaJuda kuphela agcina ezinye izizwe. Ngifisa sikubone konke lokho in context mkhathini, ukuze umlaleli angadukiswa ile imfundiso lezi eyigcwele. Ngiyazi ukuthi emabandleni amaningi kuyathanda ukuthi samaZulu first, emva kwaloko samaKristu, singabulahla ubuzulu bethu. Ikuphi ezwini la kuthiwa lahla ubuzulu bakho? Kanti uNkulunkulu mekudala umZulu, so ubulahlelana ubuzulu bakho nobuKristu kuhlanganaphi, nokuba umlandeli kaKristu, noma mawufa wena umZulu omfundi kaKristu, kunendawo yesizwe samaZulu ezulwini. Asikubheke konke lokho mkhathini in context, ukuze masithi sihlangana kwi-heritage, sihlangana siyabantu noma siyisizwe. Mangithi isizwe ngisho the human race, irrespective ukuthi ukhuluma luphi ulimi, i-pigmentation noma ubala lesikhumba sakho lithini. Siyi-human race, siyabantu, siyisizwe sikaNkulunkulu. Siyophelela phi sisonke, ikakhulukazi thina sizibiza amaKristu. It is in that context mkhathini engifisa ukuthi sikhulume ngayo ngalento ye-heritage. Nalemvunulo besiyigqoke ngokuhlukahlukana namuhla ey'nkonzweni, kuhle kangakanani ukuzigabisa in a positive way, hayi pride, kepha ukugqoka imvunulo yesizwe ozele kusona ngeqholo, without compromising izwi likaNkulunkulu, noma feeling guilty ukuthi ngevathe izathu zami zesintu ngiya enkonzweni, kusho ukuthi ngiyamcompromise uNkulunkulu, things like those, so that umzalwane akwazi ukwenza lezi zinto ngonembeza oclear, ngoba i-information yonke umzalwane enayo ezwini kaNkulunkulu. Kepha-ke mkhathini ngaphambi kokuba sikwenze lokho ngenjwayelo, siyayesicela yena phela mesokhuluma indaba zakhe ukuthi kube uyena osiholayo
ukuthi sikhomba abantu ezwini likaNkulunkulu ukuthi thus says the Lord. Sithandaza. Wamuhle Nkosi ekuhlakanipheni kwakho mawenza zonke lezizwe esibona zikhona emhlabeni manje ngamuntu yethu Adam zonke wayidala zabakhona through umndeni kaNoah ubuchule bakho ekwakheni zonke lezikhumba ezimbale ngafani inwele amehlo imizimba engafani ilimi zonke ezikhulunywayo namasiko empilo izinto abantu abayidlayo indlela abaphila ngazo konke kuvela esandleni sakho kuveza ubuchule bengqondo yakho njengoNkulunkulu kuveza ukuhlakanipha nokuhlela phambili kwakho njengoNkulunkulu siyakubabaza ngalokho uNkulunkulu wethu siyakubonga nokuba nomusa phezulu kwezizwe zonke noma zonke izizwe zaduka zakuhlubuka wena kwaba yileso naleso sizwe saphuma sabheka kweyasindlela salandela ezasithixo kodwa wena usenzela umusa uNkulunkulu wethu wasilethela indodana yakho ubizwa Abrahama uyiletha olibeni lakaIsrayeli ukuze izoba umsindisi wezizwe zonke siyabonga ukuthi ekufeni kwakhe uJesu Kristu zonke izono zazo zonke izizwe zahlawulelwa esiphambanweni ukuze zonke ilimi singakwazi ukuthethelelwa ngokukholelwa kuyena uJesu siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuthi izwi lakho lisabalale siyakubonga ukuthi lahamba lafika nasezweni laseAfrika nathi sesibiziwe sasindiswa ngenxa yokwazana noJesu alisabalale even further uNkulunkulu wethu siyathanda sibabe baningi nabanye abezayo entsindisweni bezwe iqiniso baphenduke ngenxa yenhlawulo uJesu asikhokhela yona sikhulana ngathi usilekelele Nkosi izinto ezimbi ngamasiko empilo ethu ziphunguke ezinhle iqhubekele phambili yandisa nje ubuntu phakathi kwesizwe sakithi sikwazi ukuthandana umuntu athanda umakhelwane wakhe njengalokho eyithanda yena kodwa phungula uNkulunkulu wethu ukwethembela kubantu abangasekho nobudlova obuye bekhona ezweni sakithi kodwa sikwazi ukubambelela kuNkulunkulu weqiniso yena kuphela bese siphila ngeyimiso zakhe siyakubonga Nkosi ngalolu hlelo size noma sikhuluma sakhe abangakasindiswa badonsela insindisweni osubasindisile bakhule badlondlobale ekukwazini wena nasekuphileni ngendlela zakho sikunikeza udumo egameni lika Jesu amen amen siyabonga Mkhathini Mkhathini asihlale udabeni lethu uma ubheka ekuqaleni nje uNkulunkulu udala yonke into bese edala umuntu emva kokudala umuntu sibona uNkulunkulu umuntu noma ngithi umuntu ngisho humanity noma isizwe abantu izwi lenkosi lithi they were very united bekhuluma ulimi olulodwa bendawonye even though uNkulunkulu bengathanga sihlale ndawonye ubetha sigcwalisa umhlaba but sibona abantu behlala ndawonye bekhuluma ulimi olulodwa be-united bese sibona lapha endaweni yase-Iraq modern day Iraq ezweni lenkosi iBabel noma iBabylon sibona lapha eIraq ngibizwa ngeIraq ngoba abantu bafanele bazi ukuthi amagama aseBhayibhelini akuzona nje indawo ezingasekho bese eBhayibhelini sibona bezakhela umbhoshongo sebeqhutshwa iPride bezakhela umbhoshongo basebenzisa le unity language eyodwa and all of that sebafuna ukuzenzela igama njengesizwe ila sibona uNkulunkulu ebahlukanisa khona abantu ebahlukanisa completely bagcwalisa umhlaba sekuvela lezi zizwe ezihlukanisa uNkulunkulu ngokuhlukahlukana kwakhe and all of that ngifisa nje usithathe nje kancane lapho Mkhathini ngaphambi kokuba size sifike kulesikhathi sanamuhla wenzani uNkulunkulu lapho umbuzo ojwayele ukuvela ukuthi chapter 11 by the way ubazalana chapter 11 kaGenesis loyo encwadini kaGenesis chapter 11 from verse 1 to verse 9 isithathu sibeke Mkhathini
umbuzo ovamile ukuthi zavelaphi izizwe. Zavela khona la uNkulunkulu wayidale nje umuntu oyedwa wasemdalo owamdala unkosikazi uAdam noEva, basabalala abantwana babo wababhubhisa uNkulunkulu siyazi ngenxa yobubi babo, kodwa wasala umndeni owodwa kaNoah, Noah umkakhe, amadodana amathathu ayenabafazi emumathathu. From there uNkulunkulu waphinde wabandisa abantu kuze kufike la kuGenesis 11 sebezakhela lo mbhoshongo omkhulu bakhela igama lawo. uNkulunkulu wabahlakaza ngoba abantu mabehlangene akuhleze kukuhle iunity yabantu mfundisi. It depends ukuthi bahlangene ngani. Laba behlangene ngokuzakhela bona igama bemelene noNkulunkulu bengafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, wayethe yabahlakazeke bagcwele umhlaba wonke bawugcwalise bona baqoqana babandawonye bemgolozela uNkulunkulu. Waphambanisa ilimi kuNkulunkulu abenza bangazwana, abanye umunye wakhuluma lo limi umunye wakhuluma lo, baphuma ke bahlakazeka sebexabene. Kwase ukuthi abahlakazeka abashona entshonalanga bahlala babe iqoqobana entshonalanga baganiselana bodwa, bagcina sebengafana laba abashona ngasenyakatho nalaba abashona ngasempumalanga. Ila qhamuka khona manje abantu njengoba sibabona inhlanga ngeinhlanga zabantu, kodwa iqiniso ukuthi masingase siphinde siganiselane sonke kube nomthetho othi ungaganwa umuntu owuhlango olulodwa, nawe singaphinde sibuyele kubeni uhlango olulodwa sonke elentuzeni emhlabeni. Ngenza upresident Mkhathini, ngenza upresident walelizwe leli, nami ngizohlanya nje ngoDonald Trump ngizoshaya lo mthetho lo Mkhathini because lento yobandlululo isuka khona lapho. Wesiganiselana ngeke ngizonde abazukulu bami ngoba ngingathanda unina noma ngingathanda uyise. But anyway, inkinga sazi noma siyobuyela kuletha yaseBhayibheli siphinde sixabane noNkulunkulu futhi aphinda sihlakaza ngendlela, kodwa iqhamuka lapha inhlanga njengoba sezikhona manje indaba yabona lapha njengoba dushilo kuGenesis 11 verse 1 uyakunani uyayichaza leyo ndaba. Na Mkhathini asi fast forward uNkulunkulu sozenzile zonke lezi zizwe nama culture wonke lawa. By the way, lento ichitha umqondo wokuthi uNkulunkulu wadala amaJuda kuqala. Sadalwa sonke sabantu kanye le inhlanga ziphuma manje kibo bonke abantu uNkulunkulu sebasikatharishile wayikhethela isizwe ezizweni eseyikhona vele. Akunakuthi kunesinye isizwe sindala kunabanye sakhiwe before ukudlula abanye. But anyway, asis fast forward ke lento Mkhathini sesibona zonke le inhlanga ngokuhlukahlukana nakwazo. Nathi namuhle siyazibona lezo inhlanga ngokuhlukahlukana kwabo. Ebese kuthi South Africa ke siyikhethele thina ke ukuthi ngoSeptember sizoba nalolu suku esibungaza ngalo amasiko nobuciko bethu njengesizwe sase South Africa ngokuhlukahlukana kwethu. Lento esibizwa ngeHeritage noma Heritage Day namuhla. Ila namuhla abantu abaningi bebona einkonzweni ngokuhlukahlukana, abantu bebevunule bedla kumnandi benza yonke lento. Abenzi into ephambene nezwi. Asiqale lapho Mkhathini. Ba celebrate ubuhle be-diversity yenziwe uNkulunkulu. Impela njalo mfundisi, uyambona uNkulunkulu ukuthi uyi-artist, uyi-architect, uNkulunkulu uyi-designer, uyayithanda izinto ezahlukahlukene. Umbona ekudaleni izilwane kuze kube namhlanje kusadiscover ama-species amasha ezilwane. Ulwandle wavele wathi akube khona yonke into enwabzelayo khona, namanje we are still discovering new species zofish ezinye izinto engachazeki koyificela phela. Ngike ngibone mfundisi TV into iyaphila lento kodwa transparent, ukwazi ukubona ngale kuphume ngale ubona nje isisu kuphela kodwa lento iyaphila ubuchule bukaNkulunkulu. Mawubuka izitshalo inhlobo ngeinhlobo zezimbali nezihlahla, uNkulunkulu oyithanda idiversity kanjalo nakubantu. Wadala uNkulunkulu ukuthi khona la kuAdam wafaka ama-genetics ayizoproducer zonke le inhlobo zezizwe. Uyakuthanda uNkulunkulu ukuthi omunye unekhala elicijile, omunye unekhala eliflat, omunye unezinwele eziqinile ziba phafi ihlangane, omunye ziyehla, omunye unamehla amnyama noma brown, omunye una blue.
isikhumba somunye siyakhanya somunye sidake kuhle kuNkulunkulu kuyathandeka konke nokwahluka kwezilimi zethu kuhle kuNkulunkulu nezindlela zethu zokuphila as long as singathathi lezo zinto bese sizenza zibe yizathu zokukhonza izithixo sihlubuke uNkulunkulu omenzi wethu nendlela yokubuyisana naye asinikeze yona kwindodana yakhe uJesu Kristu. Uma singakwenzi lokho then ukuhluka kwethu isiko impilo lethu liyathandeka enkosini uyasithanda masigqoke zakithi sikhuluma ulimi wakithi iyamchaza uNkulunkulu lento ukuthi kunabantu abamkhuluma kahle ngolimi lwesiZulu ngolimi lwesisuthu ngolimi lwesixhosa ngesibhunu ngesingisi lento imnikeza udumo kakhulu uNkulunkulu than if there was only one race one tribe. Ngiyafisa ke mkhathini ukuthi sesihlukene ngamasiko futhi sivunule ngokuhlukana sesiyahlangana manje sihlangana ngalo Kristu silithola phi leli gunya mkhathini lokuthi sihambe silanda abantu bazo zonke izizwe sizobahlanganisa sithatha amaXhosa sithatha belungu sithatha amashayina sithathe bonke laba sizobahlanganisa ndawonye sithi mabadumise uNkulunkulu ndawonye silithatha phi lelo gunya mkhathini Gcwele eBhayibhelini kodwa siyalazi leli verse eliyigugela ama mission statements awonke amabandla ethu uMatthew 28 masifunda kusola ku verse 18 uJesu wasondela wakhuluma kuba abafundi bakhe wathi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni imini inkosi yomhlaba namazulu imini engibusa phezulu kwezizwe zonke bese verse 19 ngakho ke hambani menze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho niyabona mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni uJesu uyindodana kaNkulunkulu umhlaba nokugcwala kwawo ngokaNkulunkulu uyabusa phezulu zonke izizwe futhi uyena oyakuzahlulela ekugcineni usinikeza igunya thina abalandeli bakhe lokuhamba senze zonke izizwe abafundi simtholele abalandeli kwabamhlophe kwabasendiya kwabamnyama kwabase-Asia zonke inhlobo zabantu simtholela abafundi kuzona bese siyababhabhadisa egameni likaYise lendodana kaMoya oyingcwele sibafundise ukugcina konke asiyale ngakho aqhamuka lapho-ke lamabandla ethu ingakho uKristu buyinkolo efaka zonke izizwe akusiyinkolo esizwe sodwa ngoba inkolo evela kuNkulunkulu owayidala zonke izizwe namkhathini lento akuvamile ukuthi sithathe abazalwane sibabuyisele sesibabhabhatisile akuvamile ukuthi sibathathe sibabuyisele ku-Genesis chapter 11 kepha siyabona lento eyenzeka lapha ku-Genesis chapter 11 or before then siyibona lapha ku-Adam siphinde siyibona kuNoah siyabona uNkulunkulu eyiphinda futhi lento encwadini yezenzo sithini kubantu okuyinto okufanele bayazi ngempela abazalwane le whether yokuhlanganyela ndawonye noma siumbala ofanayo asikhulumi ilimi efanayo ama cultures ethu akafani nanoma simnyama sonke ifiziki yethu ayifani bakhona abafishanyana bakhona abade kakhulu simnyama sonke sithini ke ukubabuyisela kulento sibagqugquzele ngokubona ezwini likaNkulunkulu kakhulukazi lapha encwadini yezenzo kuzenzo 17 uverse 26 uthi wazenza khulunywa ngoNkulunkulu la uPaul eShumayela eAthens wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bomhlaba wamisa izinkathi ezinqunyiweyo nemngcele yokuhlala kwazo uNkulunkulu wazenza zonke izizwe njengoba zikhona namhlanje wazenza ngagazi linye leligazi lika Adam benoEva sonke mawususibuyisela kuma ancestors ethu sine ancestor eyodwa sonke uAdam sonke zonke izizwe wazenza ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bomhlaba uNkulunkulu wayefuna vele abantu basabalale bagcwale bonke ubuso bomhlaba njengoba abanye beko Europe abanye beko Asia Africa North America South America zonke indawo bese ethi wamisa izinkathi ezinqunyiweyo nemngcele yokuhlala kwazo izizwe ziyavuka izizwe ziyawo kwakhona
isizwe sake sabusa umhlaba wonke wakuthiwa iPersia lapha ilelizwe ko Iran manje kwaba khona umbuso wamaGreek umbuso wamaRoma uNkulunkulu odecide zonke lezo zinto njengoba namanje kukhona ama superpower America no China uNkulunkulu omisa zonke lezo zinto nemngcele uNkulunkulu uyayazi ama borders ethu ukuthi abantu bahlala kuphi noma kwenziwa ngezepolitiki nezimpi kodwa khona uNkulunkulu okontrola zonke izinto uyena ohlela umhlaba ngalendlela awuhlela ngayo uNkulunkulu obusa phezukwazo zonke izizwe. Now mkhathini na noma kunjalo siyibona lento thina njengesizwe simnyama sithanda ukuthi siyamaZulu asikhonzeni uNkulunkulu ngendlela yethu asingakhonzi uNkulunkulu ngendlela yamaJuda sinamabandla amakhulu mkhathini abantu abamnyama linye lila eNanda amanye amabili lapha eLimpopo eMoria linye lila eZirbecom almost every province inebandla noma amabandla amakhulu abantu abamnyama athi masikhonzeni uNkulunkulu osidalile ongumveli nqangi simkhonze ngendlela yethu yabantu abamnyama yesizwe simnyama ongazi emkhathini ukuthi siyikhombaphi because siyisizwe simnyama sihlukile uLukhanyani uthi asikhonze uNkulunkulu ngalendlela uShembe uthi asikhonze uNkulunkulu ngalendlela uModise lapha eZirbecom uthi asikhonze uNkulunkulu ngalendlela namaXhosa nawo athi asikhonze uNkulunkulu simnyama sikhonze uNkulunkulu yedwa kepha sifuna ukumkhonza ngeindlela ezahlukahlukene yethi sithi abantu abamnyama uthi uNkulunkulu lo esimaziyo the same uNkulunkulu lesimkhulumayo uthini mekhuluma nathi especially mabheka incwadi yabaseFilipi ekhuluma nazo zonke izizwe engakhulumi namaXhosa kuphela ekhuluma namaNdiya ekhuluma nehuman race labantu abadalile uNkulunkulu uthi yiphi indlela afuna ukukhonzwa ngayo ngoba seFilipi chapter 2 sifike sibone ngoJesu oNkulunkulu kubalekile ukuthi uJesu uNkulunkulu owadala zonke izizwe uyehla uyazehlisa uze emhlabeni uzoba umuntu ngoba kwakunohlelo ukuthi uNkulunkulu kufanele afele abantu ukuze bakwazi ukubusana naye mayesefile uthi ke kuverse 9 kwabaseFilipi chapter 2 ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama elingaphezulu kwamagama wonke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo wonke aguqe awabasezulwini awabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba nezilimi zonke ivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise uNkulunkulu uphakamisa uJesu umnikeza igama eliphezulu kwa wonke amanye amagama emhlabeni alikho elinye igama elibani ukuphakanyiswa lilinganiswe naye uJesu noma licompete naye uNkulunkulu nokuyena kuphela mxhumanisi mlamleli msindisi phakathi komuntu noNkulunkulu uthi ukuze kuverse 10 ukuze ngegama lika Jesu amadolo wonke aguqe wonke amadolo azoguqa egameni lika Jesu sooner or later abaguqa manje bayamukeleka kuyena basindiswe izono zabo ixolelwe bayezulwini abanye bayoguqa ngenkani elingasekho ithuba lokuphenduka sebeyophonswa esihogweni uthi awabasezulwini kuyimanje ayaguqa awabasemhlabeni ayaguqa manje noma azoguqa in the future abangaphansi komhlaba emvezo nje isithombe sabantu asebefile indlela yokuthi wonke umuntu yonke into edaliwe izoguqa nezilimi zonke isiZulu isingisi isibhunu isiXhosa isuthu ismandarin zonke izilimi emhlabeni ziyovuma ukuthi uJesu Kristu inkosi bayovuma abanye willing loNkulunkulu ebasindisa nje bashumayela abanye bayovuma bengekho willing sebephoqwa ukuthi nangu selapha ngwabo sebeyaguqiswa ngenkani phambi kwesihlalo sobukhosi bese sithi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise khona abacabanga ukuthi bangamkhazimulisa uNkulunkulu Baba ngaphandle kokuza kwindodana akusile iqiniso lelo uNkulunkulu uyise ukhazimuliswa ukuthi izilimi zivume ukuthi uJesu inkosi amadola guqe kuJesu ayikho indlela yokwamukeleka kuNkulunkulu umveli nqangi uNkulunkulu Baba ngaphandle kokuthi uze kuyena ngalo Jesu ngoba uyena kuphela owasusa inkinga yesono wasihlawulela isono wayikhokha izono
khona uNkulunkulu ezokwazi ukubaxolela abantu abamukela yikho enye indlela. Asibuyele emuva emkhathini noma asisummarize lento sibheke ukuthi umuntu ubuyaphi nalobuhlanga nalezizwe sizibonile ezwini likaNkulunkulu both in the Old Testament and the New Testament sakubona lokho ukuthi umuntu udale uNkulunkulu futhi umdale ngamuntu munye uAdam kwathi melethu uzamqola uNkulunkulu ebulala yonke into ephilayo wasindisa uNoah nezingane zakhe wastarta from scratch. So uNoah nezingane zakhe bayinzalo yama ancestors enzala abantu yonke uAdam noEva. Asiboni nakanye emkhathini ukuthi uNkulunkulu uthi masifuna ukumkhonza ngendlela yabantu abamnyama fanele sikhombe kuma ancestors. And in fact uma ngabe kunama ancestors bekufanele sikhombe bekufanele mhlawumbe ngabe sikhombe uNoah noma ngabe sikhombe uShem, you know, as ama Shemites or ama Hamites, uShem noma uHam uShem noma uHam ngesizulu nithi uHam, noma ngabe sibuyele emuva sibuyele kuAdam sithinta lama ancestors engawona lawa original eke into exakayo ngalento ngoba ukube phela sithinta ama ancestors ngabe sithinta bona ke laba abasilethe emhlabeni. But ngiyaphila ngiyakhona emkhathini ngiyakulento ukuthi siyambona umuntu ubuyaphi, siyayibona lamasiko namaciko nako konke ukuthi kubuyaphi kubuye ezwini. Siyabona ukuthi siguphike manje njengesizwe njengabantu with all this diversity in our culture. Siyabona futhi manje ukuthi uNkulunkulu ukumisile ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. So uma amasiko ethu njengabantu njengamashayina njengani mangathi sonke sithi sifuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yethu, sithatha phi leyo nto leyo, sifunde phi, sibone phi, ngoba kufanele ibuye kuNkulunkulu. Lo nkulunkulu esikhuluma ngaye sonke simkhombe ezwini lomveli inqangi, asimboni esifundisa ukumkhonza ngendlela yeinhlanga zethu ngokuhlukahlukana kwakhe. Simbona esikhomba lapho ku Philippians for example le oyikhombile. Now sibonile ke babuya apha abantu, zibuya apha le inhlanga, sikuphi manje, yini lokho esikwenzayo, sikwenza ngaliphi igunya. Asiboneke la siya khona egcineni emkhathini. Masisigcineni sesiyoba noNkulunkulu leyo mnyaka ezulwini, siphinde sibuye phela ngoba bekungeyona intando kaNkulunkulu ukuthi siyohlala ezulwini. Yababona abazalwana abathi bafuna ukuya ezulwini baye ezulwini. uNkulunkulu azange adala umuntu amdalele ukuthi uzohlala ezulwini. Noma siyezulwini nje 7 years we are coming back, because intando kaNkulunkulu ukuthi singahlali ezulwini sihlale emhlabeni. Now whether siyohlala ezulwini noNkulunkulu 7 years siphinde sibuye sibe la emhlabeni ingunaphakade, siyazibona yini lezizwe ngokuhlukahlukana kwazo zinoNkulunkulu? Siyambona yini uNkulunkulu eyithokozela lezi zizwe nalezi inhlanga nalamasiko ahlukahlukene? Siyambona yini uNkulunkulu ebamkela abantu from all of these cultures, abemkhonza ngalendlela le yena athe ufuna ukukhonzwa ngayo? Siyakubona yini lokho kwenzeka into eternity yini? Encwadini yesambulo ku chapter 7 lento ishoyo siyibona lapha ku verse 9, mfundisi, inkazimulo kaNkulunkulu esehlanganise bonke abasindisiwe bevela kuzona zonke izizwe. Uthi ku verse 9 isambulo 7, emveni kwalokho ngabona kwakunesiqubu esikhulu esingenakubalwa umuntu, sivela ezizweni zonke, emndenini, kubantu nezilimi, simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu, sembethe ingubo ezimhlophe, siphethe amahlamvu esundu ngezandla. Mawuqhubeka siyamdumisa uNkulunkulu. Esibonayo la inamba kokuqala engenakubalwa, ngoba uNkulunkulu unabantu abakhethile over all the generations
kuzona zonke izizwe ayibizele bona yena azobavula amehlo balibona iqiniso balikhola iqiniso balilandele baphenduke bashiye izithixo zakubo amasiko impilo aphambana nentando kaNkulunkulu akubo balandela uNkulunkulu zonke izizwe hayi ezimnyama kuphela nabamhlophe abanye into abangayazi ukuthi babe nezithixo ababeyikhonza ngaphambi kokuthi kufike ubuKristu inkolo yobuKristu akusiyo inkolo yabamhlophe yabafica bekhonza izithixo yabakhiphe izithixo zabo uthi ke isixubo esikhulu sivela kuzona zonke izizwe ezweni zonke asebenzisa amagama ke la sikhombisa ukuthi wonke ama people groups uthi yonke imindeni bonke abantu zonke izilimi ngamanye amazwi wonke ama languages even within ama race afanayo ama tribes wonke uNkulunkulu uyikhethele abantu kuzo zonke igodi uthi usibona simphambi kwesihlalo sobukhosi la kuhlezi khona uNkulunkulu Baba naphambi kwewundlu ngoba ekugcineni bonke abantu bazokwahlulelwa uNkulunkulu ebahlulela ngendodana yakhe iwundlu uJesu Kristu bazobe bengekho bonke labanye abaprofeti abazama ukukhompyutha noJesu kwabona bayokwahlulelwa njengabantu kodwa umbuso inkosi yamakhosi uJesu Kristu ebusa ngamandla kayise uNkulunkulu Baba so ke sibona izizwe zimphambi kukaNkulunkulu Baba naphambi kukaJesu Kristu iwundlu uthi bambethe ingubo ezimhlophe okuveza ukuthi bahlanjululiwe bageziwe ukungcola kwabo sekususiwe ukungcola kususwa ngani ngokuthi uJesu akufele ngegazi lakhe wayihlawulela izono zethu khona uNkulunkulu ezokwazi ukuyihlambulula isona sivele siyekwe nje umuntu akoni bese yaxelwa mahala kodwa kudinga kube khona ofayo wafa uJesu khona sohlanjululwa siphethe amahlamvu esundu okuveza celebration siyajabula ngoba uNkulunkulu sesisindisile wasihlanganisa ekugcineni uNkulunkulu uzokwakha umndeni owodwa ohlanganisa izinhlanga ngeinhlanga ozobumdumisa ngiyafuna emva kokuthi sithathe labalaleli emkhathini ngiyafuna sibheke ukuthi laba basagoloza bathi thina samashayina thina samandiya thina siwuZulu thina sabesuthu thina samaXhosa sizomkhonza uNkulunkulu ngendlela yethu ngiyafisa ukuzwa ukuthi izwi lenkosi lithi kuzokwenzakalani ngalabo abanye bezothi hayi thina besingazi lento enisitshela yona abafundisi abayitshelwa yithi mkhathini sikhombe ezweni abanye bazothi nanoma kunjalo ubuntu bethu budescribe inkolo yethu noma ubuntu bethu must define ikhona lensizwe ethanda abantu abaningi yakamabhonga yalapha eZimbabwe edukisa abantu ngekakhulu ithi nje bambelela kulento ubuntu bakho ibona okumele budefine indlela orelate nayo noNkulunkulu sounds very nice but ngokubona zonke lezi zinto esizibona la ezweni esesifundile azisho njalo mkhathini ngiyafisa ukuthi sibheke ngokwezwi leNkulunkulu ukuthi kuzokwenzekalani kulabo abayigolozelayo lento bafuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yabo because befuna ukuba politically relevant njengalensizwa yakamabhonga kepha ngaphambi koba sikwenze lokho sithathe nangu uMamNci kaNgups ngiyacabanga ukuthi angubane lo amen bafundisi bami sinilalele bese ukhethiwe kaMzimela uthi ngiyabingelela abafundisi bami ngicela ukubuza ke ukuthi lokukhuluma izilimi ezahlukahlukene nale inhlanga ezahlukahlukene ingabe bekuyisiqalekiso yini na emva kokuthi uNkulunkulu edilize iTower yaseBhabhela nawe ungabuza umbuzo wenze njalo nalapha ku 0861010300 08611010 asikwamukele moyeni sawubona Mfundisi inkosi nabakukhoza siyabongelela egameni lenkosi Jesu Kristu amen amen mfokameni ngivula incingo very late uthi qapha nje Ngiyandastela abantu ukushaya ngezinje nelisana ukushaya ngezinje ukuze kuphenduleke kahle yonke into enisho namhlanje izenzo chapter 4 verse 12 uthi ayikho imfundiso ngomunye ngokuba likho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo bese sithi kwabaseFesu chapter 4 verse 4 munye umzimba munye umoya njengalokho nabizelwe ethembeni linye lokubiza kwenu yini inkosi yini inkolo munye umbhaphathiso
noma uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Ngiyabonga baba, amen. Lento cishe icacisa kahle yonke into leli verse ukuthi sonke singaba kaNkulunkulu, akukho umuntu okhethiwe la. Hayi mfethu, usuzomthola umakoti manje, ushayisa kwesoko impela. Ngiyabonga mfoka mina, hlale kuyintokozo. Hlale kuyintokozo njalo to hear from you mfoka mina. Asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Ingelele umsakazi kwivumu umhlengi lo mahlombo ohlanye eCastle Ridge osweba efule ngagigi. Sacela ukubuza ukuthi ukuthi mhlawumbe wasakazwa abantu bakusakazele ukusonza into ezimbi kubantu. Mangaloko Hayi, ngiyacabanga ukuthi befuna ukuya next door udukele ebuthakathini thina siyaphilisa. Woza nje sikukhulekele mfethu. Futhi mhlambe abanye emkhathini lokukhulekela bafuna lokukhulekela kwaseSayoni. Akubona lokwasesayoni mabakhipha imimoya emibi. Abanye badinga kona nje. Asikamukele emoyeni sawubona. Shonge umnumzane Sifatha. Hayi ngiye ngaba hayi mina wakankosi ngiyena okaSifatha ubhuti lakhe uyeza umfethu hlala nje emoyeni wena. Sanibona bafuna sibam lafika futhi usuku lomnandi saphinda sahlangana ngilalela ngihleli nani ngi-addicted ngani akusavumi ngihlukane nani nje imfundiso zenu zingakhile kakhulu ngisesimero kusho uzakhona nathi akusavumi wena Makhumalo kuyaye kwenzeke sinokhoza imizimba ingavumi nje kepha kuvumi ukuthi sihlukane nani sinithanda into engasukumi phansi. Nangu uThembi kaDimba uthi ngibingelele abafundisi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sengikhona nginilalele ngiyabonga kusho uThembi kaDimba. Namzalane ungenza njalo ku 0737091991 0737091991. Nangu uMamphel naye uthi sekunjalo leso sikhathi sokulalela izwi lingaxutshiwe uthi ulalele nezingane zakhe. Uthi uNkulunkulu uyakuvuma yini ukuthi ukubleacha kwabantu abazenza mpofu and hubbies who are divorcing wives for yellow bones. Yellow bone is in fashion namuhla. Angazi ke uMamphela ufuna sidile ke divorce noma ufuna sidile ngama yellow bone. Mina angiboni inkinga ukhoze uzoziphendulela ukhoze. Angiboni inkinga ngempela umuntu uma celebrate indalo kaNkulunkulu. Yabona umusu uzishintsha ukuba umuntu ufuna ukuzenza isilwane usuphikisa lento uNkulunkulu ayidalile nathi akufuna ukuthi ube yiyona. Kepha ke uma ufuna ukukhanya nje ngebala ungashintshi ubuwena ungashintshi ungafuna ukuba mlungu. Uyayizwa lento umuntu omnyama uhlala umnyama. Mina nginayo leyo nkinga mkhathini because manginayo leyo nkinga kushuthi abazalana abangagqoki inwele lezi ezinde ngoba uNkulunkulu uthe uma bedala badale ngeinwele ezimfishane ezicurly, you know. So ukuthi ngizenza light in complexion angiboni ihluke njani nokuthi ngigqoka iweave. You know, mina kuyafana lo uNkulunkulu akanandaba ukuthi you know uma ngingazishintshi nje lento uNkulunkulu angidale ngiyiyona ngokuthi sengifuna ukuba isilwane noma ungidale ngwesilisa sengifuna ukuba wesifazane lapho kushintsha yonke into uNkulunkulu amelene nayo. Kodwa ke ukhoza uzazi kakhulu lezo unonkosikazi ogqoka ama weaves thina sesadlula lapha ama weaves angekho. Asikwamukele emoyeni sawubona. Angibingelele msakazi. Lana uJesu kunani ukuthi wafela bonke abantu emhlabeni ekubeni sizizwe ezahlukahlukene. Sizizwe ezahlukahlukene nje kunomprofethi owafika kumaSulumani lo okuthiwa uAla abakhonza uAla bese kuzoba uShembe la
eSouth Africa kubantu abancane bala South Africa kanjalo ngoba ngithi uJehova uthumela umuntu esizweni sabo labo bantu manje indaba sitshela ngoJesu lo funa uJesu esitshela yena uJesu omhlophe ongelukile uJesu omuntu owaziwayo ukuthi uJesu omuntu wala eAfrica. Angizwa lento kamama kahle because uma uNkulunkulu ethumela umprofeti kuleso sizwe umuphi umprofeti wamaNdiya umuphi umprofeti wamaXhosa umuphi umprofeti wamaSwati umuphi umprofeti wabeSuthu umuphi umprofeti you understand fanele kube nabo bonke abaprofeti balezi zizwe just because uShembe uzibiza umprofeti akusho ukuthi uNkulunkulu uthe uShembe umprofeti wamaZulu kufanele kube nomprofeti wamaXhosa ubani kufanele kube nomprofeti wamaSwati ubani kufanele kube umprofeti wamaPedi ubani kufanele kube nomprofeti wamaVenda ubani yayizwa lento angizwa lento mama ishoyo kepha mhlawumbe wena uyizwile emkhathini ukuthi uNkulunkulu uthumela but anyway uKristu yes uright uma uKristu uzele ukuzofela zonke lezi zizwe esesiyibona ezwini from kuGenesis ukuya kuActs chapter 17 zonke lezi zizwe kepha ke wena mkhathini uzomphendula asithathe nangomunye sikwamukele emoyeni sobona Sanibona bafundisi kwakuhle ukubanani nakuyosuku la ngesonto. Amen. Ufako lo impondo lasemampondweni. Mfowethu. Hayi nami ngithi ngibonge. Nibulele Nkosi, nibulele kuni bafundisi. Noma singamampondo singabaleki, singarecognizewe kuleli lizwe kodwa ke sirecognizewe uNkulunkulu. Amen. Siyabonga nje ukubanani njalo. Siyapheka. Siyalifumana neqiniso inyaniso siva kahle. Siyacela nje ukuthi kuhlale nje inyaniso njalo njengoba injalo. Njengoba ngithi nathi nje sengathi singarecognizewa eziphondo-land. Nibe kahle nje bafundisi benkosi. Amen. Amen. Sikurecognize impela futhi izwi likaNkulunkulu liyakurecognize noma ke ukhoza angeke kurecognize ngoba umZulu wena yazi nje ukuthi uNkulunkulu uyakurecognize kakhulu futhi akekho umuntu ongarecognize uNkulunkulu. Amen. Bafundisi estudio ngihleli nani ngiyajabulela imfundiso yenu kusho uMakheswa eseChatsworth. Siyabonga wena Makheswa lapha eChatsworth. Mkhathini asithathe nangomunye sakamukele moyeni sawubona. Yes sir. Yebo sawubona sikhuluma nobani kophi? uMatondo kanjenge. Mfaka Matondo uthini Matondo namuhla? Sokubuza kahle indaba kuyiphasika ezingqike imoto zebhesi ayigqike. Kamchasa ukubuza kwenu. Mfethu umbuzo wakho ufuna abantu baka Department of Transport thina sisezwini lenkosi so asazi ukuthi abantu baphuza kakhulu ngephasika noma baphuza kakhulu eBeach ngoba yazi kusuke egcwele amaphoyisa. I don't know futhi ngeke ngikuthembise ukuthi sizobabiza abantu baka Department of Transport. Asazi lutho kodwa lento isho impela abantu bayafa every day. Namuhla nje lapha eZanini kune truck eshayisa itaxi yayifaka ngaphansi kwenye truck kufe bonke abantu etaxini. Akusiphasika akusise beach. So ingozi ziyenzeka nje every day. Mhlambe ngelinye ilanga sesiphambi kwaNkulunkulu sesombuza ukuthi ubeyidedelelani ingozi ukuthi zenzeke kangaka. Kepha ngiyacabanga le yakhe ufuna umuntu aka transport ongekho manje. Asithathe nangomunye mkhathini sibathathe bonke. Siyakwamukela emoyeni sawona. Sanibona bafundisi. Hayi ngoba sixabana nani kepha siyacela nikhulume iqiniso. uJesu futhi ongena uJesu uyawusha uNkulunkulu wayemthumela esizweni kweyisakhe abakhe kuphela
hayi kuzona zonke izizwe, ngoba uthi unesivumelwano nesizwe sakhe, akanaso isivumelwano nabanye nezinye izizwe. Ezinye izizwe wazakhela uNkulunkulu bazo. Thina uyawusha labamphendulile kwathiwa uJesu uze kwisizwe esizweni sikaMveli Nqangi, ngoba esho unomama lo sengikhohlele incwadi lo wambiza ethi akaze akamsize ngengane yakhe, wathi hayi akazile kubona bonke uze kubantwana bakaNkulunkulu abadukile kuphela, esho isizwe sikaNkulunkulu esimnyama. uJesu nje omhlophe wokudukisa abantu, Jesu wayemnyama uyawusha. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami ngizama ukumuza uma uthi uNkulunkulu bonke laba abanye abantu wabenzela onkulunkulu babo, ukuthi ngiyaqala ukuyizwa namuhla. I'm 61 years old, I'm almost 62. Angikaze ngizwe ukuthi uNkulunkulu wadala abanye uNkulunkulu abadalela ezinye izizwe. Bengakuhleke ukuthi ma ungasikhomba ukuthi ukuthola phi lokho, sizokwazi ukuthi nathi sikufunisise sikuthole. Esikwaziyo ngezwi likaNkulunkulu ukuthi uJesu akezanga kumaJuda kuphela. In fact, incwadi esiqale ngayo sayifunda uMatthew 28 uthi uJesu unikezwe igunya emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Ngalelo gunya lithuma ezulwini uthi abafundi bakhe bahambe benze izizwe zonke abafundi bakaKristu. Ngikhuluma ngale verse silifundile namuhla. Uma ngabe uJesu ebuya kuNkulunkulu, uJesu ewuNkulunkulu, uNkulunkulu owadalela abanye abantu, abanye uNkulunkulu babo, ibaphi labo bantu futhi kungani uJesu edelela uNkulunkulu? Mkhathini angamphendula angomphendula futhi nalaba abanye abazalwane. Ngicela ukuqala ngalobuza ukuthi njobe ilimi zaphanjaniswa uNkulunkulu isiqalekiso nokukhuluma ilimi ezihlukene, cha akusisona, noma uNkulunkulu akwenza njenge judgment ngoba abantu bengafuni ukuhlakazeka, kodwa ke kwakuhlelo lwakhe vele. uNkulunkulu uyasebenza nangokugoloza kwabantu ukufeza injongo zakhe, uyakuthanda ukuhlukana kwezilimi, njengakho kade uyibona encwadini yesambulo ezulwini zimdumisa ndawonye. Eyokubleacher nayo izwi laNkulunkulu alikhuluma ngayo ngoba kwakuyinto eyayingekho ngesikhathi libhalwa iBhayibheli, kodwa ke siyazi ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukuthi umuntu ahlale kuleso simo ambize ekusona. U1 Corinthians 7 ukhuluma ngalokho uma ekhuluma ngendaba zokushada, kodwa kayikho inkinga ekuzameni ukuzenza ube muhle ngendlela wena othanda ngayo, kodwa siyaqhuquzela kungasho iBhayibheli kusho mina nje ukukhoza ukuyiqatsha ngalesimo ozalwe uyisona. Akunqabile uNkulunkulu ukushintsha ubulili, lokho akwamukelekile kuyisona enkosini, kodwa ukukhanyisa isikhumba noma ukwenza inwele ibezinde asikho isono lapho. iDivorce ivumeleke kuphela uma ephingile umuntu oshade naye, bese kungakwazi ukushada omunye. Manje divorce engaphinganga fanele hlale ningashade nobabili noma nibuyelana. Lento umfundisi kaJesu nabaprofeti bezizwe ngezizwe iyi-misunderstanding yokuthi yini kanti inkinga phakathi komuntu noNkulunkulu. Abantu abadinga abaprofeti, abantu badinga umfeli ozohlawulela izono zabo. Into exabanisa umuntu noNkulunkulu isono, inkokhelo yesono iwukufa, ayikho enye indlela. Umprofeti ofikayo ngeke akwazi ukwenza ubusane noNkulunkulu, udinga umuntu ozofa engenazi izono okwezakhe abe uNkulunkulu, ngoba akekho ongakwazi ukuthwalula kaNkulunkulu. uJesu kuphela uNkulunkulu amlethe emhlabeni, emlethela zonke izizwe. Akekho omunye uNkulunkulu okwafika wazofela izono zabantu. Ngakho ayikho insindiso ngabaprofeti, insindiso ingendodana kaNkulunkulu kuphela for zonke izizwe. Mkhathini angisenaso isikhathi nangothi lo uyasiphendula lo obekhuluma ela uthi ngizonikeza ngesonto elizayo izincwadi ezikhuluma ngeqiniso lonke. uJesu akasiye uNkulunkulu. I can't wait till next week. Ungabathembisa abalaleli into ongeke uyenze, into ezizama ukuyenza la. Ngifundile le message yakho ukuthi ngizonikeza ngesonto elizayo izincwadi ezikhuluma ngeqiniso lonke. uJesu akayena uNkulunkulu. Nayo ke into eyofaka abantu esihogweni Mkhathini, abazofaka esihogweni izono zabo. Into eyofaka umuntu esihogweni ukuphika ubuNkulunkulu bukaKristu.
if you oppose and you deny the deity of Christ, that's the thing that's going to send you to hell. Ngaleyo note sekufike leso sikhathi ukuthi mina nomkhathini sithi Khumo, we can't wait for le incwadi wena mzalwane okhuluma earlier. Letha lezo incwadi kulesonto elizayo, ngoba ngesonto elizayo sizokukhombeza ezwini nathi ukuthi that says the Lord. Inkosi ayikubusise sibonana nesonto elizayo. Khumbula phela funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngaleyo ndlela awusona students kaKhoza noma sikaNkosi noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni ozokutshela ukuthi uKristu akayena uNkulunkulu, kepha students kaMoya Engcwele. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.